Iqembu lomculo weMbube iLadysmith Black Mambazo lisemkhankasweni wokwelekelela amaciko esikhungweni sezokubuciko iWushwini Arts Kwa Ngcolosie Thekwini ngaphansi kohlelo iBacking up the backup artist. AMambazo ke enza lokhu nje abungaza unyaka selokhu kwashona umsunguli wawo usolwazi Shabala nowashona ngalolu suku nyakenye. Ukuzwa kabanzi ngalomkhankaso semngela ngohlelo lezokuxhumana iZoom endabeni ilungu leqembu noyindodana kasolwazi uShabala usibongiseni. Mshengu sikwamukele endabeni zasemini. Kuphela unyaka namhlanje selokhu kwashona ubaba. Sitshela ukuthi ungabe unjani umuzwa eqenjini nasemndenini? Yebo, ngibingelele ekhaya. Namhlanje kuphela unyaka sithe asimkhumbule ubaba ngemisebenzi yakhe emihle ayenzele umphakathi. Siyamkhumbula ukuthi ube umuntu othandayo ukuthi athuthukise umphakathi. Kungakho saqamba iLadysmith Black Mambazo Mobile Academy la sithuthukisa khona amaqembu asafufusa siwanikeze ithuba lokuthi akwazi ukuthi athuthukise umculo wabo. Kodwa namhlanje ke sithe asenze okuhlukile sihambele emphakathini ukuthi silekelele njengoba sisazi ukuthi sonke kuthi uma kungena sihaqwa yiCovid sase siba nenkinga yokuthi abantu balahlekelwa imisebenzi. Ama-artist kakhulukazi ama-backup artist sasiyenzele lenhlangano ukuthi akwazi ukuthi asizakale athole ukudla. Kodwa-ke sithe uma sesihlangana nenhlangano ekuthiwa IDC sibambisana nayo ne-BBA ne-Lady Black Mambazo sase sithi-ke sifisa ukuthi sisize nomphakathi. Ubaba simkhumbule kanjalo ngoba wayeumuntu wabantu singene emphakathini kulesikhathi sinzima samanje. Ngale nje kokwelula isandla kulamaciko adonsa kanzima yini enye eyenzeka namhlanje lapho? Namhlanje sise Art Center ekhona la enandla kwaNgcolosie eMbube. Sithe uma sihlangana sibumba lenhlangano yokulekelela ama-artist ngaphambi kwaloko sine mobile academy. Sase sithi ke sizokwenza lo mcimbi wokukhumbula ubaba bese senza futhi ithuba lokuthi ama-artist sikwazi ukuthi masihamba zonke lezi ndawo iSouth Africa yonke siwanike ithuba lokuthi aveze umsebenzi wabo asivezele ukuthi asesebenze kanjani. Sawanike ithuba lokuthi aperform. Ngaphezulu kwaloko siseyinhlelweni zokuthi ke bese sikhipha incwadi ezokhuluma ngomsebenzi kaBaba ikhulume ngomsebenzi weLadysmith Black Mambazo. Iyabhalwa leyo ncwadi izophuma ke uma ngabe kuqala uMarch. Inhlelo lezo esiphezu kwazo ngaphandle kokuthi ke njengoba izwe seliqala ukuvuleka neLadysmith Black Mambazo isinama-tour abhukiwe eAmerica emasontweni amabili nje azayo soke sesiliflathela leli sihambe se-America siyojabulisa abantu senze umsebenzi esawuphiwa uNkulunkulu ukuthi sithuthukise izwe lakithi. Sibonge kakhulu ke Sibongiseni. Usibongiseni yindodana kasolwazi Shabala kanti ke uphinde abe yilungu leqembu.